sebeyazi ukuthi umuzi usungakha noma mhlawumbe bayagcina ngesikhathi lesi so-4 ngoba ngithini makushone ubaba umnikazi wezinto idlule into iwelele egameni lalokhuzane nomzali okhona kushuthi la izinto zonke zawelela kubani kumama. Okay-ke kumama-ke meseshonile kwaba ukuthi kunewili ekhona eyayivele ibhaliwe ubaba yayishiyile eyayikhona ukuthi uma bekwenzeka bona sebedlulile emhlabeni kuzobe ukuthi kofunda iwili. Kwaba khona ukungazwani-ke emndenini ngaleso sikhathi yangafunda iwili. Okay-ke kwadluleka-ke lapho-ke ngase ngaxhumana naye udadewethu ngaqale ngaya mina e-Master Court ngithi ngifuna ukokwenza ukuthi i-transfer indlu ibuyele egameni lami. Ngafika laphana e-Master Court kwathiwa ngangiphethe zonke izinto ama-death certificate newili nazo zonke iy'ncwadi ey'shoyo ukuthi indlu lekabani. Hhayi base bathini hhayi kubhaliwe la kwiwili ukuthi kunelokhuzaneni kune-executor. Ubani lo obhaliwe la? Ngathi mina udadewethu. Kwathiwa kufunakala yena ukuthi eze la enkantolo mese ngiphathe namadokhumenti onke bese yena ezokwazi ukuthi ayikhiphe lento le elokhuzaneni igama leli elibhaliwe kulokhuzaneni umama bese kungena egameni lakho-ke indlu izobe isibiza wena. Ngathi mina hhayi okay kulungile. Ngazama-ke ukuxhumana nodadewethu ukuthi hhayi bengamtholi. Ngazama ukuxhumana naye lo khona ongilamayo ngoba lo obhaliwe lo umagcini. Ngazama ukuxhumana naye ngithi mina hhayi ngicela angidlulisele umyalezo ukuthi ake ngisize phela ngoba manje ngifuna ukushintsha indlu i-transfer ibuyele egameni lami. Hhayi kwawukuthi umuntu olokhuzaneni obhizi. Hhayi akasitholi isikhathi. Kuthe ngo-September-ke kuwona lo nyaka lo njengoba kuwu-November manje. Hhayi-ke ngathola ukuthi udadewethu usashada-ke ongilamayo ushade kakhulu kodwa uhlala le eGoli. Nodadewethu lo omncane kuyena obhaliwe executor useGoli naye ngokusebenza. Hhayi-ke ngase ngathi mina hhayi-ke ngoba-ke ulokhuzaneni udadewethu lo engixhumana naye yilo ongilamayo mina usephendulile wathini uthe uzozama ukuthi aye ngo-September e-Master High Court eGoli. Okay, nangempela-ke ngalinda ngathi ngizolinda naye ngalinda ngalinda-ke kwawukuthi waya ngempela-ke kwakuyi-holiday angazi mhla kabani September. Hhayi-ke nangempela meya khona-ke bathi e-High Court angeke bekwazi ukuthi bamsize ngoba useGoli indlu akhuluma ngayo yena ise-Maritzburg. So bazodinga ukuthi benze njani kodinga yena ukuthi eze la e-Maritzburg. Nihambe naye nobabili. Sihambe naye sobabili. Yebo. Hhayi-ke emva kwalokho-ke kwawukuthini-ke hhayi-ke watshela udadewabo ukuthi ngicela adlulisele umyalezo ukuthi uyile-ke e-Master kodwa bathi e-Master bamchitha ngoba manje bathini lento le udaba alisilona laseGoli elala e-KZN e-Maritzburg ofanele eze la e-Maritzburg. Ngathi mina hhayi okay-ke ngalinda-ke manje ngiyabona ukuhamba nesikhathi angitholi usizo lokwethi lokwethi uzozama. Sengize ngigcine sengibona-ke uhlelo leli lokusiza abantu sengithi mina cha ake ngibhale nami ke ngikhulume nani ke ngicela ukuthi ngeke nikwazi ukuthi ningenelele ke ningikhulumele naye ngoba akusho ukuthi sigxabene ukuthi nje mina into engiyicelayo kuphela ngicela nje ukuthi yena enze usuku ngoba naye uyasho ukuthi njengoba yile laphana e-High Court bamtshele ukuthi kufanele afike nami ngibe khona naye ebekhona siphathe zonke izinto i-death certificate kababa, i-death certificate kamama nazo zonke amaphepha newili wonke amaphepha are-relevant for ulokhuzaneni ukuze ngikwazi ukuthi ngishintshe indlu ibuyele egameni lami. Yilokho nje bengithe mina ngicela ukuthi ningenelele ningisize kuwona lokho ngempela. Okay, wena baba i-relationship yakho nodadewenu injani? Hhayi i-relationship yami nodadewethu yinhle. Okay. Yinhle angeke ngifune ukuqamba amanga i-right. Ukuthi nje phela-ke mhlawumbe umuntu wesifazane uyamazi kwesinye isikhathi ukuthi ukhulume naye afune ukuyenza into ngendlela yakhe nangesikhathi sakhe. Bona mabefika la ekhaya bake mhlambe let's say nje bayivakashela Yebo. nje Uyabona ukuvakasha-ke kubona ukuthi asivakashelani. Okay. Asivakashelani ngoba kade kuphila lokhuzaneni kuphila abazali bekuwabantu ukuthi mekuwama-holiday siye ekhaya elikhulu. Njalo mekuwukuthi mekuwama-holiday sihlangana ekhaya. Oh, khona la bengilahleka khona ukuthi naleli bekuyikhaya naleli. Kahle kahle ukuthi ubaba ngingakubhuli ulimi. Okay. Kwenzeka kanje, ubaba ubenekhaya emakhaya wakha khona isikhathi sihlala la thina. Okay.
wakhe umuzi waze wawuqeda owakhe khona kusaphila ugogo. Yebo. Kwahamba ubaba esasebenza noma esasebenza, uyabona. Kwahamba. Hhayi-ke Okay. kuthe ubaba eserithayile-ke elokhuzana emsebenzini wasatheni hhayi-ke useyahamba yena useyohlala ekhaya manje. Sekuzosala thina la iy'ngane sonke sesala la ngoba besifunda abanye bahamba-ke basebenza-ke baphumela-ke nabo imizi yabo-ke. Lo mncane unomuzi wakhe, nalo ngilamayo unomuzi wakhe, khona futhi omdala unomuzi wakhe futhi eGoli. So bahlala eGoli bonke, kwasala mina ngala. Mina ngathola umsebenzi eTheku, ngibhaliwe-ke la ngithi nangu igama lababa, Israel Ntando Mchunu. Okay, yabo, i-death certificate, ikhophi yakhona le. Okay. Iyona yonke nje, yabo. Yase-High Court le ncwadi le. Okay, bese ukuthi la yi-will, nanso i-will. I-will, last will, testament of Israel Ntando Mchunu, ubaba, and noKhanya Mchunu. Okay. Bese kuthi siyayifunda-ke i-will ithini? Will, last will and testament. This is the joint last will and testament of us, Israel Ntando Mchunu, identity number, and noKhanya Mary Mchunu, identity number. Bese kuthini? Reciting at FI in the district of New Hanover, KwaZulu Natal. We hereby revoke, cancel, and annul all previous wills, codicils, or other testament disposition previously made by us and declare them to be of no force or effect whatsoever. We hereby nominate, constitute, and appoint the survivor of us as the executor, and direct that shall not be necessary to file security with the master of the High Court. Okay, yeah. Wasayina ubaba la, wasayina umama la. Kwase kwaba abameli-ke ngicabanga la. Okay, bese iyasho-ke lana ithini? Ungaze ngifunde ungaze uyifunde yonke kodwa nje ya napho-ke labo babhaliwe okay, ya okay. babhaliwe bonke lana, bonke laba banikezwani indawo eselokhuzaneni yasekhaya. Okay. Bese kuthini-ke lana-ke ile esemqoka-ke ithi le kusho ukuthi mina nginikezwe indlu. Wona ikhona kanti nawe yakhe incwadi eshoyo ukuthi wanikwa indlu. Iwili le, Okay. ikhophi le, nabo banayo iwili bayaziyo futhi ukuthi ilokhuzana ngoba phela ayizange ifihle ngesikhathi abazali bengithi mina mhlambe basho ukuthi inikwa noma nawe likhona iphepha elishoyo ukuthi indlu le inikwa wena. Ngifuna ukukufundela lapho phela iphoshin leyo manje-ke ukuthi indlu inikezwa mina. Kukhona elokhuzaneni, yabo. Khona impela nathi ngifuna ukufundela khona. We hereby leave, devise, and bequeath the house number 961 Mtuma Road, Imbali, unto Sabelo Arnold Mchunu for his own use and benefit. Okay. Lena iyona indawo eshoyo wena. Waqhubeka-ke wanalana kwasobabhala ukuthi le ndawo le ubanikeza uma befuna ukuyidayisa bengayidayisa benze lokho abafuna ukukwenza-ke. Nampo-ke babhalile laphansi. Okay. Yeah. So thina baba njengomgwazela into obufuna sikusize ngayo ukuthi sizame ukukukhulumela nosisi wakho. Mina isicelo sami nje njengomgwazela ngiyabona ehamba ukuthi esize abantu ngoba sebasizile kakhulu. Bekuthi nje ngicela nihambe nongikhulumela ngoba sengizamile ukuthi ngikhulumisane naye. Kuwukuthi-ke mhlambe yena-ke le nto le uyithatha kancane. Uyibuka ukuthi engayilungisa nomnini. Manje mina sengicela ukuthi ningikhulumele naye, ngiyamcela angilwi naye. Cela nje ukuthi enze usuku ukuthi akwazi ukuthi ehle angitshele ukuthi uzofika nini sihlangane khona lapho elokhuzaneni edrobheni eMaster High Court silungise le nto le, zonke izinto zibuyele egameni.